kodwa kuyashiselwa ke manje. Usukile ukushisa. Phonsa. Usukile ukushisa. Bamba lapha. Phonsa. Usifeya kaveli ke masekuphonsa. Hayi. Bamba esandleni la. Awukhithele lapha ngasesizibeni la. Ngaphandle ndawo. Emva kwesiphetho. Owayileza. Hayi, usazoya lapho. Angizwa. Hayibo. Ngijajuliswa ukuthi ngoba sengifikile ezibeni. Ya sekwenzekile? Yeah. Akwenzekile mntakababa. Yiso iziba lesi. Yiso lesi mfowethu. Cha. Siyathokoza babukeli be-DT sibonge kubo bonke aba-tuned in. Lifikile usuku ekade silindele lapho sisezibeni senyoka yethoshi okuyilaphaya njengoba sesichazelile omunye umama ngumakhelwane bathi isiziba lesi itshe leliya ilapho ke indlu yenyoka ikhona. Abafowethu ke laba bayalelwe ukuthi bathi ukuzolala lapha namhlanje bezokwazi ukuthi bathole ukuxhumana nalenyoka ngqo babhekane nayo ngqo njengoba bekhona ke la emathendeni siwabona kusendaweni yasemcijeni ke la yiso iziba lesi esiyinkinga kakhulu bese kuthi lapha ya ilapho ihlupha khona lenyoka eIsrael nayo lapha phezulu ihlathi leli njengoba nibona iBarbariya ilapho ekhulele khona lenyoka nalapho iphazamisa khona abantu abaningi abakho Barbariya bese kuthi niyabona amadwala lawa beke kade kukhululwe utransport ukuthi umbe la waphazamiseka njengoba ubona ungasekho nje babalekile nabo babalekiswa zigemegeme zala inkwari bebethi bayigubha sebehambe ufana kajet abasuyokubuya emcijeni babalekele inyoka yethoshi nemcija nje yonke iyayisaba lenyoka nomama basikhuzile ukuthi sukani lapha ningalali bantu abami kodwa ke manje kufanele ukuthi sigcine sifikile izinsizwa zakithi sabingelela sanibonani mphakathi wase South Africa njoba isichazile intatheli yethu ningathukike ekuqaleni kwevideo njoba ade ngigida nje hayi bengigidiswa nje ukujabula cha ngijabule kakhulu bafowethu ukuthi lolu suku selize lafika likusasa leli impela lele kumele ukuthi ke na kube umnqamla juqu kahle namhlanje sizoyikhipha kusasa nizoyibona bafowethu so namhlanje bafowethu njengoba nisibona sila sayiqeda lento ya ushilo umama uthe kulezi insuku ezintathu ibagilela izimanga la omakhelwane bazoyibona nje abantu ivideo esiyipostile bekhulumela abayizakhamuzi zendawo besho ukuthi iphuma isimayemaye kulezi insuku futhi bayasaba saqondana nosuku lesi4 ke lapho ibhizi khona kusho ukuthi noma kanjani namhlanje izobe ikhona ngoba nayizolo bathi bikhona bayibonile sesisho ukuthi asazi kuzokwenzakalani mhlawumbe nathi izophuma sigcine sesibhekana nayo ngqo nezinsizwa lezi olungisana njengoba sithembe bona ukuthi bazoyibamba ikakhulukazi kuphe ozokhona ukuthi ayibhukude ngendlela azibhukuda